uyabona ubuyisithutha nje ngoba nje uyinebethoni unje aningi amathuba ukuthi umuntu ngakho udlala ngawe kunezinto engama benefits akho kufuneka ngabe uyakunikeza zona akakuningi ngoba uyabona ukuthi vele ulele uvobe lalela ngusizeke mina uzoyithola izinto zakho iphelele awuhlebe emsebenzini osebenza khona ake uthenge igesi likabhiya nebhodlela ngaphezulu ebese na ufika lapha emsebenzini ukushutheke ndawana thizeni kungabonakali bese ushaya obhiya abathathu na uqeda ushaya obhiya abathathu umlungu uzobethetha njengenjwayele ethethe enganakile bese umbiza ngegama John ungasho ukuthi basi ngaleyo langa uyazi ukuthi uyoba ngathi akazwanga angayinaki le nto leyo uthi ngithi John uyothi mayephenduka kuba ngathi uyaphupha uthi qom uhleli phansi ngalezo sikhathi leso akusilonshi idina uhleli phansi funa kube segazini ungadakwa shaya nje trick phela naye fika emalapha ezomala eduze yakho bese uthi wena mile mina khuluma ka wena down umkhombe phansi uthi angahlala phansi umlungu ethuka ithi wenzakalani yindaba kwenzeka nje noma kuvuke itoyitoyi noma kwenzakalani bese uthi kuye ngoba vele uzobungazi ukuthi yini la ikodlileyo engeyakho thani kuye what the fuck umbuke uthi what the fuck ngalokho kuyomethusa umlungu uyobona ukuthi uqaqekile uyazi ukuthi yokunikeza nento obungayiboni ukuthi iyakudeserve yokunika amabonus yakunika ipromotion nayo yonke into obungayazi ukuthi lento ngeyakho uyazi ukuthi abelungu bayesaba uma bebona ukuthi umuntu ngathi uyaqaqamba uyabona iyomethusa uthi nje what the fuck yabona ke kuyothi onke lamabhodlela ebesela amanye eceleni omnye ubhiya nebhodlela seyoba kwe celebration ngoba wena usupromotiwe usunikwe nazo zonke izinto namabonus akho yona indlela ozokwenza ngayo le uthi nje what the fuck